We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngaqoma iblessa kanti ubaba ongizalayo. Ngiyabingelela kuwe sisi nakumphakathi wala ekhaya. Indaba yami iqala kanjena. Ngiyingane yentombazane ena 26 ngokweminyaka. Ngikhulele eKZN eMondlo. Ngikhuliswa umama. Ubaba ongizalayo ngangazi ukuthi washona nginonyaka owodwa. Ekhaya besihlala nezingane zakithi ezincane kunami ezimbili. Ubaba wazo ubeza ngokuzovakasha ekhaya. Isimo sasekhaya sasengabhedi ngaleyo ndlela ngoba umama ubesebenza emakhishini aphinde ahlanganise nemali yeqolo. Ngikhule ngiyingane ephaphile futhi ngizithanda nezinto. Ngafunda amabanga aphansi ngawaqeda. Ngase ngiya emabangeni aphakeme. Nakhona futhi ngawuphasa ngamalengiso umatukuletsheni wami. Ngathola umfundazo wokuyofunda ngase ngilibangisa eGoli. Kwenye yezikhungo zemfundo ephakeme. Nakhona lapho ngathi ngifika nje ngajwayelana nabangani vele ebesebenza unyaka wesibili. Nabo futhi abebezifanela nami bephaphile. Kodwa into engangiyithanda ngabo babezimisela esikoleni futhi bahlakaniphile nabo njengami. Akuphelanga nezinyanga ezintathu ngifikile eGoli kodwa ngase ngigroova. Phela abangani bami ayikho indawo abebangazihambi zobumnandi. Kwathi ngolunye usuku ebusuku kwakuwumgqibelo saphuma siyogroova. Sathi sisalapho kuleyo ndawo yobumnandi kwakunalo baba osekhulile nje impela esasilokhu sibhekene naye. Shuthi wagcina asiqungile ke lo baba weza kimi. Wafike wabuza ukuthi siphuzani. Ngasho wabese esithengela i24. Vele sasiphuza isiphuzo esifanayo nabangani bami. Wacela amanamba wami ngamupha. Nganginalo lona uvalo lokuthi ngoba asasithengele leziphuzo kuyomele ngihambe naye. Ngoba wayethe uma sesihamba ngimutshele uzosihambisa. Vele nabangani bami base beshilo ukuthi kuhamba kanjani kulento yokuthengelwa utshwala indoda oyithole otshwaleni. Sathi sesizohamba ngaya ngayomtshela. Akabanga nankinga wasihambisa nami futhi wafike wangishiya. Waze wangipha nemali yokuthi sikhiphe ibhabhalazi ekseni. Lokho kwangenza ngavele ngamuthemba ukuthi cha yena uyindoda eqotho. Uzokhumbula ke sisi ukuthi uyena owayethathe amanamba wami. So ngalinda ngakusasa ngithi uzofona lutho. Kwaze kwaphela iviki lutho. Ngavele nami ngakhohlwa ngaye. Ngoba ngisho siyile nabangani bami la sahlangana khona nalo baba wayengasezi. Kwathi nje emva kwenyanga wafona. Ngase ngimkhohliwe nokuthi ungubani. Wazichaza wangikhumbuza nokuthi kwenzakalani ngaloluya suku. Wase exolisa ukuthatha isikhathi ukufona. Angibanga nankinga. Saqala saxoxa engithengela boma airtime angifakela nemali. Singakaze sabonana sigcinana emafonini kuphela. Angithi wayengusomabhizinisi
So wangitshela ukuthi isikhathi esiningi uyazula ngokomsebenzi. Kuthe sizovalela uJune, wacela ukuthi sibonane ngavuma. Wangithatha wangiyisa kwenye yama-mall avelele eGoli. Nami ngangiwezwa ngendaba. Wafike wangithengela impahla zemali ebizayo. Sase siyokudla kwenye yama-restaurant. Ngangingazi nokuthi kudliwa kanjani mina ngo-fork and knife, ngafundiswa nguye. Sathi sihleli sidla. Wabese esengitshela ukuthi yena unomfazi nezingane. Kodwa nami uyangithanda futhi ucela ukungenzela yonke into engiyifunayo. Ngamangala mina ukuthi lo baba kanti uphila kumuphi umhlaba. Mina vele ngase ngithi siyathandana. Anginanazanga ke nami ngavele ngaqoma. Ngangabi nankinga ukuthi unomfazi. Mina ngase ngibona nale soft life engiyitholile ngaloluya suku. Saqeda ukudla futhi wangihambisa eRes. Nayo futhi leyo kwakuyinto engingayigadile ukuthi angayenza. Mina ngangithi seyilo ilanga lokuthi siye enkonzweni yasekamelweni. Kanti lutho yena wayengekho lapho. Kwafika isikhathi sokuthi ngihambe ngiye ekhaya. Wangifakela imali yokuya ekhaya futhi yathi ukuthi xaxa. Lokho kwangenza ngamthanda kakhulu kunakuqala. Ngafika ekhaya ngahlala amalanga. Umama wabe esebonile impahla ukuthi akazazi. Wathi mayengibuza ngavele ngathi imali yomfundazwe kanye nama-quiz anokudlalwa esikoleni enginokuwawina awemali. Ngoba naye wayazi ukuthi vele ezincwadini ngihlakaniphile wangikholwa. Sasilokhu sixhumana ke efonini ngenkathi ngisekhaya. Kwafika isikhathi sami sokuthi ngibuye eGoli. Wangifakela imali yokubuya. Ngathi ngifika nje eGoli wayesengilindile umuntu wami ePark Station. Wangihambisa endlini wacela ukungibona ekseni. Kwathi nje ngeinkathi zabo 9 sase sihlangana wangithatha wayongithengela konke ukudla ongakucabanga kwaseRes. Okunye ngangingakwazi nokukwazi. Kwahamba ke isikhathi wasibhukhela sinaye kwenye yamahhotela aphezulu. Saqala lapho ke ukumbatha ingubo eyodwa. Waqhubeka lo baba wanginakekela, ngangingashodi ngalutho. Nekhanda ngangilenza njalo after 2 weeks. Imali yami yomfundazwe ngase ngivele ngibathumelele ekhaya. Wayengenankinga nokugroova kwami ngoba phela ukuba khona kwakhe akungiyekisanga ukugroova. Wayeze angiphe nemali. Abangani bami babengijabulele ngenye indlela. Angithi kwase kudliwa lapha kwami. Nami ngazitshela ukuthi cha, la ngiwine ilotho. Ngafunda ke ngaqeda isikole. Wangiqhashela eyami indawo. Waqhubeka nokungenzela izinto ebekazenza. Wase esecela ke ukuthi angimtholele ingane. Phela unkosikazi wakhe wayenezingane kodwa kungezamantombazane. Yena wayenesifiso sokuthi abe nendodana. Ngokubona ke ukuthi sonke lesikhathi bekalibele angiphethe kahle, angibanga nankinga nokukhulelwa. Vele akuphelanga nezinyanga ezingakanani ngabe sengikhulelwe. Nomama akabanga nankinga nokukhulelwa kwami ngoba phela ngase ngiqedile isikole.
Wabuza-ke umama ukuthi ubani ubaba wengane, ngamtshela. Waba nako ukuthuka, kodwa wabuye wehlisa umoya. Ngokubuka kwami, wayezibuza ukuthi amagama nezibongo zabantu kuyenzeka zifane na. Angikunakanga-ke kakhulu ukuthuka kukamama, phela mina ngangingazi lutho. Sahamba-ke isikhathi ngaze ngathola ingane. Ngaba nenkulu inhlanhla, ngavele ngathola ingane yomfana. Umuntu wami-ke wacela ukuyovela ekhaya angenze unkosikazi wesibili. Ilana-ke la ngahlala phansi nomama ngamchazela kahle ukuthi lo muntu engizwana naye okunguyena ubaba wengane, umuntu osekhulile futhi ononkosikazi kanye nezingane. Waphinde wabuza umama ukuthi ngangithe ngubani igama lalo baba. Ngamtshela. Wacela ukuhlangana naye kuqala ngaphambi kokubiza abomalume, nokuthi angiphe izibusiso. Ngamtshela umuntu wami akabanga nankinga nalokho. Sahlela usuku ukuthi bahlanganele ngasedolobheni lasekhaya. Angithi wayengakavumelekile ukungena ekhaya esayisoka. Lwafika usuku, safika kuqala nomama engakafiki yena. Wathi engena nje emnyango lo baba kule ndawo esasikuyo, umama wavele wawa esihlalweni waquleka. Waphuthuma ezosisiza. Kwase kumele siphuthumise umama esibhedlela. Wafike wamubiza ngegama. Kwangixaka kona ukuthi umazelaphi umama. Kodwa ngoba nami ngangisathukile, angikunakanga kakhulu lokho. Safika esibhedlela wasishiya, wathi uzongifonela. Mina ngangithi umama uthuswe ukuthi lo baba omdala kangaka. Kanti lutho akunjalo. Waphaphama-ke umama wacela ukuthi angifonele abomalume beze ekhaya. Mina ngazitshela ukuthi babizelwa indaba yamalobolo. Waphuma-ke umama esibhedlela ngalolo suku. Ngakusasa kwafika abomalume ekhaya. Wacela-ke umama ukuthi angibaphe igumbi nabomalume. Vele ngabashiya. Mina ngabizwa sengibizwa. Ngafike ngahlaliswa phansi, ngatshelwa ukuthi angeke ngikwazi ukushada nalo baba, ngoba nguye ubaba ongizalayo. Ngashaqeka kakhulu, ngazibuza ukuthi kanjani, ngoba phela umama wathi ubaba washona. Kwase kuvela-ke ukuthi vele umama wangithola mina lo baba avele analonkosikazi anaye kuyimanje. So wathi makamtshela umama, wathi akangikhiphe. So lo baba wayazi ukuthi mina umama wangikhipha, ngoba nothando lwabo lwavele lwaphela kanjalo. Kodwa ngathi uma ngimbuza lo baba, wathi yena watshelwa ukuthi angiyona ingane yakhe. Lokho kwaze kwaphoqa ukuthi sigcine senza ama-DNA test. Vele nayo eyaphuma ipositive. Ngisamudinelwe-ke umama. Phela ekhaya lokhu ngaphuma ngalolo suku. Kwaba ukumgcina kwami umama. Into eyenza ngimdinelwe,
ilokuthi athi ubaba washona nokuthi nengane yami ibe nokukhubazeka ayikhulumi ize ino 3 years kuyimanje. Angithi bathi vele nenza umkhuba nizalana nithola isidalo. Ubudlelwane bami nalo baba busasekhona bokuba ubaba nendodakazi. Futhi usangenzela izinto kanye nengane. Sakazame kaningi naye ukuthi angehlise umoya ngimxolele umama nokuthi kumele kwenziwe umsebenzi wokushweleza edlozini. Kodwa akuvumi ukuthi ngibhekane nomama. Ngiyacela bandla mphakathi wala ekhaya ukuthi ningibonise ukuthi isimo esinje ubhekana kanjani naso. Esami isifundo sibheke komama ukuthi abayeke ukufihlela izingane obaba bazo, ikakhulukazi makuyingane yentombazane, ngoba naye kungenzeka aphelele kulesami isimo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.